Sanibonani guys, igama nginqabile niphathela amazwi lami eIthonga ngomhla ka-24 February. Namhlanje-ke uNtanzi umaneji wahlaba ucingo ehlabela-ke uSanele emtshela ukuthi imali-ke uzomnikeza yona kanjani. Usho kahle ukuthi lalela-ke mfana, into ozoyenza wena uzothatha isikhwama ebese-ke emva kwalapho usibeka la ngizothi sibeke khona. Emva kokusibeka isikhwama mina ngizobe sengikunikeza kumbali. Wena uzohamba wedwa, ngeke uze uhambe naphoyisa, ngeke uze uhambe namuntu. Imali angeke uze uyifake o-ink, ngeke uze ulokhu uyifaka ama-tracker lutho. Siyezwana? Mekuthi futhi kukhona okweqayo kule mithetho engikutshela wona, hhayi-ke kusho ukuthi kuyacaca ukuthi uzobe ugembula ngonkosikazi wakho ngoba uzomfica eyimvithi. Hhayi nangampela-ke wavuma uSanele ukuthi uzokwenza kanjalo. Uthe njengamanje-ke hamba ekhaya, ngizokufunela ntambama, imali uzoyiletha kumina ntambama. Waphinde emumva-ke guys nesikhwama esigcwele imali. Uthe efika laphaya kodladla, hhayi bayiphikisa yonke le nto ayishoyo, bathi ngeke kuzomele uhambe nomuntu, angeke ukwazi ukuthi uhambe wedwa. Wathi uSanele njengoba nje uNtanzi ethe angize ngedwa ngizoza ngedwa, kwathi angeke ufonele uSibiya, uSibiya kumele akusize. Wathi angifuni iSibiya, yabona nje amaphoyisa angiwafuni, angicekele phansi. Sila sikhona nje vele kungenxa yawo amaphoyisa. Angazi kubani vele ovele sembizile kuSibiya ngoba umane wathi mimfu kusakhulunywa ngaye. Washo ukuthi hey, yabona nje inkinga yakho ukuthi le nto usumane wa-involve wonke umuntu, into ekumele ngabe niyikhuluma nibe bancane le, hhayi ukuthi kwazi umphakathi wonke ukuthi kunemali ekumele ihanjiswe kuNtanzi. Wathi lela-ke ngizokusiza mina, kuzomele sihambe thina siyocutha laphaya ukuze uNtanzi uma ethi nje uyayithatha le mali sibe sesigibela phezu kwawo. Wamane wathuka ibhadi uSanele, wathi nifuna nginenzele umsebenzi wenu ube lula, kungani ningamchali uNtanzi nimthole nina ngokwenu? Yindaba kumele egolwe yimina kuqala. Kahle kahle namavila nina nifuna ukuthola umkomelo ngami. Angeke ngiyenze mina leyo nto, anginithembi nina. Hhayi nangampela-ke wazama ukuncenga uSibiya, encenga uSanele, kwanhlangazumuka nomoya, eshaya phansi kushunquthula uSanele ethi nje uhamba yedwa, akafuni ngisho iphoyisa elizovela ngohlangothi laphaya ngoba akafuni nokugembula ngempilo yankosikazi yakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Ngapha-ke naye uMbali uyazama bandla ukubutuza amagabade kuphinda, uyasho ukuthi phinda laba bantu abanandaba nawe. Kuyimanje babhizi bayahleka ngale, ula wena ungigadile la, ugade isiboshwa, bakuthatha njenge-security la bantu. Uthi phinda, yabona umthetho wakho wena ukuthi ungijwayela kabi. Yabona nje uyavuka manje ekuseni, ngithi khona into esile ozoyikhuluma kumina, ukhuluma amazwi abheda wodwa. Uthi ngiyakutshela phinda, kuzomele uvule amehlo, la bantu abanandaba nawe. Kusasa lokho bazobe sebenza into efanayo kuwena nje le abayenza kumina. Wathi yabona nje into ekumele uyazi ukuthi wena ulala nenyoka embhedeni. Wathi vele ngiyakwazi lokho, angidingi ukuthi ukutshele uwena ukuthi kahle kahle ngilala nenyoka, vele ngiyayazi. Wathi kuhleke mekunjalo. Kubonakala nje ukuthi uphinda ayi cha, yena uyabona ukuthi hhayi abantu bakoNtanzi abalunganga, kodwa-ke ufuna ukufa la kufa khona bona. Hhayi guys, akupheli-ke lapho. Uzama-ke uqoqe amadoda amaningi aphethe iy'ngxokoxela zey'bhamu, wayitshela-ke lezi nsizwa ukuthi lalelani la, angifuni emaphutha, angimfuni umuntu othithizayo, angimfuni umuntu othithizayo. Angifuni nifike laphaya ebese nenza into enganitshelanga yona. Siyezwana? Bathi yebo. Wathi wena isibhamu sakhe sinjani lesi sibhamu osiphethe vele wena? Anike nishintshele lo muntu isibhamu. Ngitshelile ngathi kumele niphathe ibhamu enje, akhombe isibhamu esiphethe uyena. Wathi wena-ke Mbali, uwena-ke ithikithi lethu, futhi ithi ngikumboze ubuso, akumelanga ubone la siya khona wena. Wabe mthatha uphinda-ke guys uMbali, baphuma naye beyongena evenini-ke manje, beyolandani imali phela le ezokwazi ukuthi-ke ibaqise le country, ikwazi ukuthi ibanikeze ikusasa elisha. Guys, uphinda-ke bekade eshayisa imali yonke indlela, e-driver phela, eya la kumele kuyolandwa khona imali. uSanele bekade esemile elindele nje ukuthi ucingo lungene-ke oluvela kuyena uNtanzi, emnikeze-ke eminye imiyalelo ngokuthi imali uyiletha kanjani. Usuke lapho-ke uphinda wasondela naye-ke uMbali, emboze ngayo-ke le bhegi lemnyama ekhanda, wamguqisa phansi eduze kwemoto, wafona kuNtanzi. Wathi angithi uyababona
Wathi, hheyi ngiyababona. Wathi, kunjalo-ke mfana wami, leso sikhwama-ke sibeke lapho nje eduze kwakho. Ngesikhathi-ke esuka uphinda eze esikhwameni nawe uyasuka-ke uyahamba uya kuMbali. Wathi, ima kancane, ngicela phela nimvule phela isigqoko lesi sisekhanda kuqala ngibone ukuthi uMbali ngempela yini. Wathi, wena mfana wami, ngitheni kuwena? Angishongo ukuthi angibuze imibuzo eminingi, wenza lento engiyisho kuphela. Wathi, ngeke phela nami ngifuna ukubona ukuthi anidlalini ngami. Ngizothini lami ukuthi ngithi ngiyamvula ubuso lo muntu akusiyena uMbali? Wathi, yeyi wemfana. Wathi, kulungile-ke ngicela ukuzwa izwi lakhe kuphela, mkhulumise naye efonini. Nangampela-ke wathi ithi ngithinta amadoda ami, wakufanele uphinda. Wathi, phinda khulumisisa lowo muntu efonini. Wathi, hello. Wathi, Mbali u-right? Wathi, ngi-right. Waqeda lapho wakholwa kuSanele ukuthi uMbali loyaya. Sukile-ke lapho eduze kwesikhwama wahamba noPhinda wangena emotweni washaya zula imoto wayesikhwameni wasicosha isikhwama. Ngesikhathi efika nje uSanele kuMbali, umane nje wangakhuluma wambula lesi sigqoko lesi sisekhanda guys, methi uthi uyambula, hayi bo. Ubani manje lo? Akusiyena uMbali. Omunye nje usisi oyisitufuza njengoMbali, ogqoke ngisho ishethi likaMbali. Hayi guys, kuthi akayibulale uSanele. Wathi, ubani wena? Ubani wena? Wathi, sisi wabantu nami angazi mina ukuthi ngifunani lana. Bamane bangicosha emgaqweni bangiletha lana, angazi lutho. Wathi, hawe ma Nkosi yami, hawe ma. Useyisola-ke manje ukuthi kungani engawalalelanga lawa amaphoyisa ethi ahamba naye. Useyisola ngey'nto ey'ningi. Kuthi kusuka lapho kwabe ngingena ucingo oluvela kuNtanzi, engahleki kanje uzama, ethi wisilima wena. Kade ngakubona ukuthi wisilima Sanele. Buka manje, buka nje, sontanzi thina. Sakutshela ukuthi ungalinge udlalele ekuthina. Awunamali-ke manje, awunantombi. Hhayi wisilima bandla Sanele, wisituphunga sendoda. Hhayi uNtanzi-ke guys naye ubekade elekelela indodakazi yakhe ehleka. Kubonakala nje ukuthi kuyaselebrethwa-ke laphaya koNtanzi ukuthi bathathe imali eningi kangaka kaSanele baqede bamshiya encele esithupha bangamnikeza ngisho uMbali. uMbali-ke nje bamane nje bambula kisaka-ke manje usegqoke ishethi elibovu kuyala akasaligqokile ishethi lakhe lela kade ligqoke esiqaleni ngoba phela linikezwe leya ntombazane leya ebikade izenza yena laphaya. Yeyi, bamane nje basho ukuthi hawu bonus. Ayi cha, wisituphunga umnyeni wakho, buka nje ugembule ngawe, ugembule ngawe. Hhayi uMbali guys, mekuthi le ngane izosinda lesi eswini, hhayi kuyobe strong because ugirl uyagowisha untombo guys, hhayi kancane. Guys, oNtanzi-ke asithi okamanje impela ibona abasawina kule game. Asithule sibheke ukuthi-ke bazowina kufikephi guys, because vele sonke siyazi ukuthi ekugcineni kumele phela abantu bakuvune lokhu abakutshalileyo. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile ngiphethela amazwibela eIthonga ngomhla ka-24 February. Namhlanje-ke uNtanzi umane nje wahlaba ucingo ehlabela-ke uSanele emtshela ukuthi imali-ke uzomnikeza yona kanjani. Usho kahle ukuthi lalela-ke mfana,